Magaye ngiyakhumbula ngifika la ngicela abalaleli ukuthi bangivotele ngalesa sikhathi ngangiposition 3. Yes. Kuthe sekuvalwa ukuvota Magaye ngigcine ngikuposition 6. Yeah, hayi angikhali ngijabula kakhulu. Yes, ngibabaza nawo 6 phela ke ndogama. Ngithi kwasuka ufisho omkhulu wayobhukuda no siding. Lokho kuncane okutantayo okuningi. Yes. Ngangiphakathi kwabafana bokwaito boqombani bani. And okunye ngakwenza ngibona ukuthi next time. Yes. Ngangenela ama category awu2. Yeah. Isong best song ne best video. Manje amavoti ami ngawasplitha Magaye ahlukana. Kwakhona abavota ngala bakhona abavota ngala ngoba kule video ngala number 11. Yes. Ukube ngangifake nje kwicategory eyodwa wonke lamavoti eya kwicategory eyodwa. So ke ngifisa ukudlulisa ukubonga okuyisimangaliso kubalaleli bakho ukuthi hayi nginje ingenxa yawo njengoba ngithi number 6 kushuthi abalaleli bezwe lomzansi abangithathe ku0 bangibeka ku6 akunombolo 6. Yes. Hey muhle phela u6 ngisho esikoleni thina sasifunda nje kusabizwa phambili kuthiwa nombolo 10 9 8 uphi number 6 awusukushayile top 10. Top 10. Yeah, masiza kamnandi ke mama. Yes. Ingakho kusuthe cha noma ngabe usufuthumezele okusha umsebenzi omhle nomsha wathi asiqale umncindi udliwe yithina la kulomsakazo. Sokuqala isiteshi engizakusona. Yes. Selokhu ngifakela umsebenzi omusha. Yes. Ngifisa ukuthi abalaleli ngibatshene khona ngiyawushintsha umbhaqanga. Uzoqala ukushintsha uVix Scorpion. Awusuka mathathe. Yes. Ngiwenze enye into manje umbhaqanga ngisebenzisa ubuxhakaxhaka obukhulu betechnology. Right. Sasingafuni thina bacule ukusebenzisa lobo buchwepheshe bukhona bebekwe phambi kwethu bebisebenzisa abanye abaculi. Ngikhumbula ngikhuluma nomunye umngane wami ngithi wakazungu Msholozi sayekelana ukusebenzisa ama voice tuner thina. Yes. Wathi Somve abantu babevese bethi hayi usuculela umshini. Voice tuner utuna ivoice yakho ukuthi uyikhiphe ingathi yantenga. Yes. Noma uyikhiphe uyenze noma yini ihlabahlose. Njengamanje ke ngiyawushintsha umgqobanyawo. Uzoshintsha ngempela. Uyawushintsha. Ngizowushintsha umgqobanyawo. Uzoshintsha ngempela. Ngifuna masingene enhlelweni uMagaye ethi ayisingena ngo9 uhlelo lomgqobanyawo. Yes. Nozolandela ngo12 ayithatha ingoma yomgqobanyawo ayidlala. Nozongena ngo3 ayithatha ingoma yomgqobanyawo ayidlala. Sifuna nathi abantu bomgqobanyawo ingoma yethu idlale nje ingedlali ngohlelo lomgqobanyawo kuphela. Awusuka madoda. Yes. Awu imnandi ke le ndaba abathi ayitinga kancane ukoniwa. Ake ngikhumbuze umlaleli weZilomzansi FM ukuthi ke umnumzane uVix Scorpion uma ufuna ukumbona bukhoma gijima ngale ku TikTok womsakazo iZilomzansi FM. Sisakaza bukhoma nathi uzosibona bukhoma nomnumzane uVusi ngiyambona nami lapha yana inkundla ezokuxhumana awusuka madoda. I-gentleman bathi igeza lensizwa le konje ubaba uVusi mina sengithatha ngale ndlela yokumazi. Konje ubaba uVusi ubaba uVix the Scorpion ubani konje kuphe ekhaya indabuko yakhe ithini ukhulelephi kwenzekani ngoba bese simthole sela emculweni umbhaqanga. Ngizoyikheduze nje ubaba uVix Scorpion. Yes. Ubhekwa kavilakazi ubaba ke wayethenga ubhekumuzi. Madoda. Yes. So ngakhulela ke endaweni yaseShane. Ngifunda nje ekoleni efana nekolo koHermansburg zamaJalimani koBosana High School kanjalo. Yes. Ngaze ngaqala ke ukusebenza ngokusheshshe ngiphume esikoleni ngasebenza. Kodwa ngo1982 la ngiqale khona into yomgqobanyawo neqembu lami elatisungulwe yimina kwakuthiwa iBuya Brothers. Yes. Hayi ke kwakuyiqembu elalinyakaza ngempela noma kwakukhona ukurekhoda kodwa hayi ngangithi abafana bonyawo
angithi Yeah. Buya Brothers abafana bonyawo ngoba bayenza lento kwakunyakaza impela mase singenile iBuya Brothers kwathi madoda. ke ngo98 ngatholana no Marco Sonke ke wayekubakhwenyana esezophuma ekubayeni sasesenza ke iqembu lethu le gospel labizwa ngoVilakazi B ekutheke ngo i-album yokugcina ngiyikhiphe ngo-1997 ngo-1997 997 njalo. yeah. Ngase ngithi ke ukulekelela amanye ama-group ngalekelela neqembu likaMaskandi engagcina ke ngo-2020 ngadaya ngakhe istudio lapha kaVilakazi ke la ngaqala khona ke ukukhipha i-album ngo-2021 yomgcobanyawo ke futhi ke eyayithi uMadakeni uMadakeni suka ngiyakuzwa mina baba ngiyakuzwa uVix stand naye la mnumzane uVilakazi wathi nguVix suka bada Scorpion ingoma silethelana ke noma umsebenzi wakhe usihloko sithi umlungisi kodwa ke uthi la ngenelela ubani lo kuthiwa kangenelele manje ngithi ngenelela Somandla Nkosi abantu bafa ngapha nangapha akangenelele bese ngithi ke abantu bantshontsha ngapha nangapha isizwe silambile inxa ye-corruption so akangenelele kuSomandla akalekelele kule nkinga esinayo konke sikhuza ngomveli qala ukuthi kwale corruption enje ngenelela Somandla kunjalo thank you baba uVix right beka indlebe wena sokunika ithuba nawe ukuyikhulumele naye umnumzane uVix la endlini zokusakaza isiLomzansi FM